Of 2021, this one, must be commended for maintaining this trend despite the astronomical challenges that they had to face. The 2021 NSC overall pass rate, including the progress learners, stands at 76.4%. Which is an improvement of 0.2%. Emva kweminyaka emibili emfundo ebenezingqinamba eziningi emva kokubhedwa kwe-COVID-19, abafundi benze kahle kakhulu kunokubekulindelekile. Lokhu kuza emva kokulahlekelwa izinyanga ezintathu bengafundi ngonyaka u-2020. Ngokusho komnyango wemfundo eyisisekelo, abafundi bakamatikuletsheni bangonyaka odlule baphumelele bathola imiphumela ebafaka emanyuvesi ama-bachelors angaphezu kuka-20 wamaphesenti. Isifundazwe iGauteng kanye neKwaZulu-Natal ilezifundazwe zinabafundi abathole ama-bachelor kakhulu. Abathole ama-diploma bangaphezu kwezinkulungwane eziyi-100. Labo sengamalengiso abathole ama-distinctions benyuka ngo-19.3 wamaphesenti. Kwezifundazwe, isifundazwe i-Free State sisaziqoqoda amakhanda ezinye izifundazwe ngokuphumelela kwabafundi njengoba sithole u-85.7 wamaphesenti. Nakuba iGauteng yehle ngo-1.0 wamaphesenti, kodwa lesifundazwe sibe ngesesibili ngesibalo sabafundi abaphase kakhulu njengoba sithole 82.8 wamaphesenti. Isifundazwe i-Western Cape silale isithathu ngo-81.2 wamaphesenti. Imiphumela yesifundazwe i-North West ikhuphe ngo-2.0 wamaphesenti, salala indawo yesine sathola u-78.2 wamaphesenti. Kwehle ngo-0.8 wamaphesenti ukuphasa esifundazweni iKwaZulu-Natal, salala isine ngo-76.8 wamaphesenti. Isifundazwe iMpumalanga silale isithupha ngo-73.6 wamaphesenti. Isifundazwe i-Eastern Cape simangaze kakhulu ngokukhuphuka kwesibalo sabafundi abaphumelele ngo-4.9 wamaphesenti, salala isikhombisa ngo-73.0 wamaphesenti. Ngale kokuthi isifundazwe i-Northern Cape silale isishiyagalombili, yiso esibe nesibalo esikhuphuke kakhulu sabafundi abaphumelele ngo-5.4 wamaphesenti, sathola u-71.4 wamaphesenti. Isifundazwe silale isishagalolunye iLimpopo, nokuyiso sodwa esithole ngaphansi kwamaphesenti angama-70 njengoba sithole 66.7 wamaphesenti. Abafundi baka-grade 12 bangakwazi ukulanda imiphumela yabo ezikoleni kusukela namhlanje.